3 2 1 ungakuqala baba. Bakwethu namhlanje ilamanqamu ilanga lokugcina ngci njengoba kade sikhankasa sonke ilanga leli esithe siletha inkululeko yangempela ebantwini bakithi abamnyama nabo bonke abantu base South Africa akekho siyomhlupha kodwa kubalulekile ukuthi ezweni lethu siliphathe ngendlela yenhlonipho nangendlela yokusiza abantu angabe bekhona yedwa umuntu ohlupheka eSouth Africa. Lokhu vote sikwenza namhlanje kuyisigaba sesibili ngendlela obevotwa ngayo kusivoto kokuqala sikwini inkululeko kwakuyinto eyumnqamula juqu yokuqala ngqa ukuthi sizivote sicabanga ukuthi ke lapho sesifike ekugcineni ngoba soliphatha njalo nje izwe kodwa ke kuye konakala kuphakathi lenhlangano besihamba ngayo yaphambuka endleleni yashona ehlathini njengoba ke siqala umkhankaso omusha manje esithe kuwo sohamba ngomkhonto wesizwe ukubuyisa izwe lethu yilo ilanga leli lokuqala lokugcina noma ubani akavote phumani ngobuningi benu niyovota kuzobuyizwe kuzobuya umcebo wethu kuzobuya yonke inhlobo yento sizoba nesithunzi lapho khona amakhosi azophatha izwe lawo phumani nonke ngokuvota ngobuningi benu nizovota nivotele ukuthi sesingena endimeni yokugcina ngci ukuba sibe yithi siqhenye siphathele izwe lethu ungasale ekhaya ngoba uyokhala kusasa masekukubi isikhathi sokuzikhulula lesokukhula wonke amaketanga besiboshwe ngawe ezandleni nasenyaweni nasenhloko ngisho nasemphinjeni whatever phumani ngobuningi benu ningaphuthelwa into emnandi kangaka yokubuyisa izwe lethu kusho thina ke insizwe ezihola umkhonto wesizwe esifuna ukulibuyisa lelizwe libuye lithi du kubuye umcebo wethu yonke into ngobuningi benu ningake nilokothe nenze iphutha phumani ongaphumanga uyokhala kodwa uphumile uyojabula uyokwazi ukuthi kwaba neqhaza elibalulekile ekubuyiseni inkululeko endimeni yokugcina ngci siyabonga siyanibonga nonke nesifikile bizane nabanye elamanqamu 2/3 majority yithi labo so wina ngamalengisi lapho khona soshaya imithetho ungekho umuntu osiphikisayo 2/3 majority ngiyabonga.